Having God in your corner means walking in his protection. Yeah? Akusho ukuthi izimpi azizofika, but you walk in his protection. Having God in your corner means walking in his provision. Walking in good provision kaNkulunkulu means to be satisfied ngeprovision yakhe. Lalela ukufika kuprovision kaNkulunkulu. Yazi ivangeli sesisuke salenza laba ele prosperity kakhulu. Iprovision kaNkulunkulu ayisho ukuthi you will be rich. Iprovision kaNkulunkulu ayisho ukuthi uzoba nama million ku bank account yakho. But iprovision kaNkulunkulu ithi ngeke weswele lutho. When God provides, he does not necessarily need to debit money into your account. God uzokunika lento oyidingayo. Iprovision kaNkulunkulu nje ithi nginendodakazi. Indodakazi yami ayinayo ibank account. Kodwa indodakazi yami ayiswele into eyidingayo ngoba I am the provider as umzali.